isimo sempilo yakho isengozini angathi abomthetho bakufuna uphansi kwenzakalani mhlambe ungasindlalela ungasibekela Nginenkinga nje mfowethu uGeneral Mkhwanazi angazi mhlambe khona into engayenza kuyena kodwa ke angiyazi uma nje ngingaqalela udaba ngolwesibili ngifolelwe ushemen weprovince KZN kaSantako uBoy bekobo 10:15 athi uGeneral uyangicela lapha Sevamas building ekomkhulu lamaphoyisa eKZN kusho ukuthi bengiqeda ukugeza nje bese ngivele ngigqoka bese ethi unkosikazi hayi ungayi noma ngikuphelezele ngithi mina hayi ngifuna ukoza ufunani hayi ngigqoke phume ngihambe ngiye khona uma ngingena nje izansi kwi-security ngifike ngo-11:45 ngoba ubethe ngo-12 ebusuku 11:45 bese ngimini ekseni emini okay yeah uma ngingena khona ngithe nje ngingena eminyango ukufone unkosikazi athi nawo amaphoyisa agcwele la ekhaya ay kusho ukuthi limhlwithe lelinye iphoyisa lithi ukuphi wena ngithi hayi ukhuluma nobani kanjalo lithi ngibuza ukuthi ukuphi ngithi hayi ngila emaphoyiseni Sevamas bese ethi emaphoyiseni wenzani ngithi hayi ngibiza uGeneral Mkhwanazi athi ukuphi ifloor ngithi angakafiki kwifloor ngimile la ngilindele umuntu ozongilanda angisikuyena uGeneral Mkhwanazi athi siyaza lapho uhamba nawo lama security akho ngithi yebo ngihamba nawo ama security akho athi okay siyaza manje kuwena angazi konakeliphi ngithi ngingena ngaphakathi bese ngibona uBoy isihlalo wethu weprovince kaSantako bese siyama bese kufika ubrigadier uMhlongo wesifazane athi awungikufunile izolo bese ngithi hayi izolo bengisemeetingini ngiyibonile ifoni ebino 325 ngathi ngibuyela kuyona kwakuthi akwazi ukuthi ubani bengifonelile hayi bese nginyuka siseke kuGeneral Mkhwanazi kuqhamuke usihlalo waseDelphine Coast ehamba nabanye ababili abakwi-executive yakhe bese ngimbuza usihlalo ngikwenze njani athi akazi naye hayi uma ngabe sikhuphuka sifike singene eoffice sihlale phansi kukhona amaphoyisa aseDelphine Coast angisakhumbuli kodwa uthe uma ngabe sefika yena uGeneral bese wachaza ukuthi awubani njoba ngikhuphuka nje sengiworried ngoba ngilokhu ngifonela bese ngabe ngisayibamba ifoni ekhaya ngithi mina uma ngabe phela kwamaphoyisa busy security le response ufonele naseDurban North police station ngoba lamaphoyisa agqoke uniform kodwa awanawo amagama la ukuthi lubani nami futhi uma ngikhuluma naye wafuna ukuyibiza ngayibonga ayibiza warrant hayi uma ngingena nje uGeneral Mkhwanazi angena sibingelele kahle bese ebuza ukuthi interview angayikhuluma ngesilungu noma ngesizulu bese ngibuka ukuthi khona olunye uhlobo bese ngithi hayi ayikho inkinga ngakhuluma ngesingisi bese yalindlala udaba ukuthi hayi unenkinga kune construction laphana eDelphine Coast abantu abenza izinto ezirongi unkululeko Mkhize akekho ayiqale ngixwaye lapho uthi awu le ndoda yasikhuluma ngomuntu wabantu owashona sekwenze njani athi unkululeko Mkhize sikhuluma ngaye owashonela eBhalito ngo2023 September tutshulwa amaphoyisa okay yeah so uma ngabe ngihleli la ay akhuluma athi mina angaqondisa asho istory ukuthi kunemavena vinjwayo laphana ungibizile mina nami ukuthi ngizochaza ukuthi kwenzakalani ay uma ngabe seqedile ukulandela istory sakhe bese ngithi ay I'm confused mina ukuthi kwenzakalani la ngoba ngiconfused bese ethi wena nje uthi angikhulume ngesingisi ngithi cha ngididwa isingisi ngididwa ilento oyikhuluma ukuthi ngihlanganaphi mina ay kusho bese hayi awukhulume uLephalo azisho naye ukuthi uLephalo because uqala wathi asi-introduce uma eseqeda noLephalo bese ethi okay inkampani noGetsemane abangeni kodwa umuntu ofaka uGetsemane client yakhe athi ufake obani
i-executive yase Dolphin Coast ngoba i-security company yami ngalesikhathi bevimba imoto isuka imile la iceleni ibhaliwe igama security company imoto enjani evinjelwayo amavena layisha abantu kusho ukuthi bayowaxosha bathi amavena wavumelekile ukulayisha abantu noma ngakuthiwa we-construction uma engenalo imark ukuthi is a construction vehicle abawafuna layisha abantu ngoba ayaparate kusho ukuthi bathi is a illegal operate. Okay, right. So Right. ushaman executive bathi hayi thina sivimba imoto hayi ngiphinde futhi ngixake ukuthi yini uma ngibuka ke strategy siyasetshenziswa amaphoyisa uGeneral Mkhwanazi vele ufika kubiza ukuze ezothi ukubizile awangeza ngala amaphoyisa afika kushaya so bengiyoshawa nje mina straight on Tuesday engaqali futhi ukwenza